Ingezo. Kulodu khalatha sengikhona sengiphathi yona channel yakhe hamba phambili ngezo mina kuveza ukuthi ungakhumalo bathi ilast bona amagumede mhlambe emakuthi usemusha ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke bafethu ngicela masikando uSgwebo sentambo sevele wasiphendulele lapha na kuClip esabele sabana ngozamchuno ngenkathi ephendula lapha nomntalapho ofaka uSgwebo sentambo engomeni ngale ukuthi mhlambe ngande kakhulu iClip kuNgizwe mchuno ngifakile izolo ungahamba uyozibhekela wena kuma video esengiwafakile lapha nosukwini la izolo kareke lapha noSgwebo sentambo obese beka kanjalo ukuthi mhlambe ngichaza kakhulu bamba iClip. Ngiyakuzwa umzala mina ukuthi uzongibamba mfowethu. Mina umzala bengihlale nguhlonipha nje mfowethu ngathi umzala uzalo andi kodwa musuza ngaloshuni loyo bhuti khululeka mfowethu ufike ekhaya. Kuukuthi awucacisanga ngoba ngani uzongibamba kungixhawula noma uzongibamba ngayiphi indlela. Ngoba angiboni khona okunye ongangibamba ngakho mhlawumbe ngabe ayikho nje kungixhawula. Ubese ungitshela futhi ukuthi ngubhuti kuwe. Noma ngeinsizwa kunawe ungangitshela into ongitshela yona uzongibamba kwenze nje azongijwayela kabi wena. Mina ngiyakuhlonipha nje. Mina ngeza ngisho lapho khona mzala ukukhombisa welodwa wena uyisixobo nje. Uyisixobo sensangu lesi sesomile futhi nakhona ukunenzela utho mzala. Ayingana kwethu ngiyathemba uzwele ithini insizwe ngaphanqapha ama solution ukudla kwezinja hlanga comment section kungixoxela kabanzi ukuthi wena luthino lwakho ngalolu daba mina ke ngilasibona amagumede sengiphuma kanjena ngoba ngifuna ukukhuluma kakhulu lapha kodwa ke ngidedela wena ukuthi udedelo wakho umbono ku comment section asiphinde ke hlale futhi ku video elandelayo ngesikhathi esilandelayo liphatha kahle noma uSgwebo ngakhohlwa ukusubscribe bese nangilandela ku Facebook @Radio Ngezo ngithanda kakhulu.